for no any other God. We shall honor no foreign power, no shrine, no any other altar. But we shall forever exalt you and exalt you forever. Ukazimule nkazimule nebunkulunkulu bakho. Ukazimule mandleni akho nasemseni wakho. Unothe ngesibele ucebe ngesihawu wande ngomusa uphakeme ngothando. Ezakho izandla zivuliwe. Umusa wakho wanele thina sonke. Ewe mzali wabazali, nzulu yezimanga, nzulu yemfihlakalo, othe ukamile limisuthe yekade adaya kabadolo kokusikete yalabakusaya lawoseli lawlani unabasukete yalabaya yabaloloza bakho wena hamba phakathi kwezibani ezisikhombisa omnike umselo uNkulunkulu bakho kazimula ingolosile umhlaba omsila wengubo yangolosile ithempeli omehlake ashawuzela amana nabomlilo okazibula inkazibulo yaphakade ohlele emsobukhosi esandleni zakho lamandla lempilo ngoba nokuphile uphakade kuzini yakho shasele akazokotola okosaya ulila sikemendele kosi yamatela ukusimamando okosi kepela amamamamanyana ubayete wena wena zende yosina bayando robosaya suye mikaba suye simama sikalamu wese oh shada Treya rikapa asote ekamando loko zeneteya shekemanda la mabosi kepeya la mahasaya kemene moshi akalababaya. Once you speak, twice we hear, 7 times it echoes in the spheres. Baba says
Angihloniphe kakhulu ekuseni. My Lord Father, the Bishop, my grace and our senior pastor and our Father Gamile Gajesu. Noma siyabingelela kakhulu khoneni benkosi, we are so ever thankful and grateful to serve and to be under your grace, Papa. Thank you so much. The entire leadership and the pastoral in the house, Mama no Baba indlu yonke at large, and our superlative worship team, siyabonga a great work. I'm not sure ukuthi sizokwazi ukuhamba sifike kodwa we are in Matthew chapter number 1. Babili bathathu okukhuluma ngabo bese siyathandaza Matthew chapter 1. Matthew chapter 1. Abraham the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers, Judah the father of Perez and Zerah by Tamar, Perez the father of Herzon, Herzon the father of Aram, Aram the father of Aminadab, Aminadab the father of Nason, Nason the father of Salmon, Salmon the father of Boaz by Rahab, Boaz the father of Obed by Ruth, Obed the father of Jesse, and Jesse
the Father, the King David. May God bless the reading of His word as we have prayed. Amen. There is so much grace in the house. We are ever thankful. Like I'm saying, I'm not sure if I'll be able. The grace here is too much. Baba, thank you for the word. Yeah. I had the time in Joburg, I think some weeks ago. Yeah. Where's the guy? Sikhuluma mazivuke sezixoxa le ndaba umuntu omdala esithatha sibekile emini asha azongena evanoyini ashiye. Papa, thank you so much. Your presence in our lives means a lot. Now, the account engifundayo gives us a preview of the background, the family tree, the bloodline that Jesus as the Son of Man. Right. I need you to understand when you go Matthew chapter 1, we are given his public shame of the family he belongs to. Okay. Yeah. When a privilege, our kamahlaza khulunywa by few. Yeah. Our can written in different languages. Yeah. It's one account that I've just read now. Yeah. Our kamahlazo akhulunywa labo batshelile une right yokuba confront. Yeah. Our in all languages. Yeah. Abaliwe so that we can all read them. Yeah. So I'm reading Amahlazo, a family of the King of Kings. Yeah. Amahlazo enzokunika wona awamvimba yena. Yes. Ukuthambe uNkulunkulu wonkulunkulu. Yeah. Asilimithile thina njengabantu kodwa yena nathi awabanga namandla. Yeah. He still sits on the throne. Yeah. So ngizoqala nge-account kaThamar. Yeah. Mhlambe ngizoyiphambanisa ngoba leather Ruth begins from Genesis 9. Yeah. Noma iku-Ruth. So mhlambe angiqale ngoThamar. uThamari lo obalwe lapha ya chapter 1 labo mamente about 3. Umalokazana kaJuda, uJuda indodana kaJakobe out of the 12 sons. Right. uJuda ushadisela nomThamari umnikeza ifirstborn yakhe. Amen. To be his wife. Yeah. Yashona ifirstborn. uJuda wathembisa uThamari isecondborn. Yeah. Wayinika yashona isecondborn. Right. Uona wasala, I perceive is sure. The last born. Yeah. Wamthembisa uThamari wathi ngoba usushonelwe two. Ngizokunika eyesithathu. Yeah. One of my sons. But I don't want you to take that light. Ask me what is happening in the mind of Tamar. Say umfelokazi for the second time from the same seven. I guess uThamari ukuthi usiperceive njani kulesi simo. I am cursed, a woman of bad luck. No marriage will be successful
mhlambe ukuba bashadanga nami ngabe basahila. Ngiyithuna lamadodana umuntu. Ayikho into elungayo ngam kuma relationships. Okay. Also data ngizomtshela before ukuthi kuyafiwa makufika kini. Will I ever get married again? Angasi isandla ekufeni kwawo. Kodwa ngathi mina Asha beshela emagcibeni. Ngikhuluma ngoThamara ngithi yabuza. Her esteem drops. Her vigor and vitality, her beauty fades away. Ukuba umfelokazi kwakhe akakwazi uma sekugcinile ngalapha. Namazoqhubeka nakusasa. So uhamba embethe ihlavu yeshame. Kodwa embekile onikeza abantu. Opha engabheka ubuso bomuntu. Ubabezala othembisayo esimbeke. Ngamnikeza indodana yokuqala. Ngamnika nowesibili. Basho nowesithathu bangemnika uzofa. Ubabezala unebethi ingane zami ziyaphela. Ziphelela say woman. Mplechini ukumnika nowesithathu. Angibhale iobituary. Angilungise ikhava. Angitshela abafana ehlathini ukuthi abakhupha izinkabi ezohlatshwa ngoba naliyahamba. Ake sibukele indodana eyenziwe pledge. Ithi my senior brother died in her hands. Uphutha phana ndawo died in her hands. Nami vele ngiyavalelisa. Ngoba ubaba has made a pledge. Nangu nginikela lo muntu oyithuna lawo ngamagrace asekhaya. Before I scream and shout at you, nangabe ubani osebe yithuna lama potentials ohleli phakathi kwephimbo lakho. Nangabe ubani osemwabe izinto abekusasa uzophila nazo. Ngithi wena moya omubi. Wena moya ongaveli kuNkulunkulu. Wena moya order from the future. Wena moya okhiplisha that which supposed to stand. Spirit that depletes graces that supposed to live. I rebuke you in the name of Jesus. No matter kama likusha watu wenda olgababa no olgabama. No kama empathy no empathy no empathy. I stand as a son in this house. You have no place in this house. I cause you to resign. We're not about to access. We're not the temple access. We're not the amapupo access. We're the order access. It's not in this house. Hey, are we good? Are we good? A military Zabo. Are we good? God the Wabo. Are we good? Look at Sando. Are we good? I'm a people. Arise, O Jehovah, and scatter your enemies. Whether more you're moving, you are not allowed in this house. Nishomeka siliga Yesu. Ekatukulisha nomzimba wake. Nishomafugo na mafileyo. Nishomamanda aliyesite tumene. Nijimati in this house. Ena brando zokonya bahaseya. Auna sabelo. Auna lumelo. You will never prevail in this house. In Sweden, open upon this road. I will build my church and the gates of hell shall
not prevail. When I'm moya was hoko, when I'm moya movie, when I'm moya Satan, you will not prevail. Tina Sizele Membewe Kabolio, Tina Sizele Membewe Kabolio, Azele Uye, Yemobiswe, Arise, O Jehovah. Please let us be seated up. Hako Shaddai. Rekamaya Rekababa. When I'm going to the family, about 3 Babuyo, they are troubled, they are in turmoil, they are in jeopardy, they are in internal squabble, strife. Mobingani was not in offer. Umalaga's of Namins of Munala Rosai. Ubaba Ghanaian offer, he has promised. Yes. Watembisa ujuda wa overlooka ukufela kaThamara. Wathi noma ngibonile ngoaba ezabingane, but I still believe she can make a good wife. I will still give her another. Mhlambe kuzomangala ukuthi God saw all that has been dying in our hands, but He still gives more. Yes. And Peter, Yes. uJehova amaphutha ethi onke uwabonile uyawazi. Yeah, yeah. Kodwa kadeli nokukhonza kwethu kumnandi nomvuzo ongasifanele uyasinikeza. And Peter, our mistakes owenzile are recorded in the back of your mind. Kunezinto ezaziwa wena nezaziwa yimina abantu abakazazi. But noma esibonile sizenza akadelanga ukusivusa ekuseni, akayekanga ukusinike free oxygen, akasiyekelanga ezandleni zezitha usibe impamo, akabongwe njalo osivuse kungasavuleki, akabongwe njalo okamanya eya ogama linguJesu ayike msebenzi esiyenzile ukube ngasibheka sibabi. There is nothing we have done. Asinamali to bribe him and to buy him. Kodwa kabongwe njalo okawugibela okubi saphunyuka saphuma njengenyonogibeli, akabongwe njalo osinqobelayo ubusuku nemini. uThamara, ladies and gentlemen, ukuleso simo senhlupheko yokushonelwa from the same family, from the same father-in-law, wathenjiswa. Mayethenjiswa uThamara, wabheka uMethembiso, wabheka iSethembiso, wasilinda. Yeah. Sahamba isikhathi, the father-in-law wadelaya, angazi noma besethi angisamshadisi. Yeah. Wadelaya to the point ukuthi uThamara wabona ayiseke into engiyihlalele. Okay. Angifune uMethembisi ngeke iZethembiso zakhe. Yeah. Ngizokuphinda lokho engikushilo. uThamara wathi sengimlinde emazwini akawafezi, akuvele ngifune yena ngeke iZethembiso zakhe. uThamara uhlala emgwaqeni, Thamara uhleli ngilinde owangithembisa, noma engasafezanga ikayisho mangithole yena kwanele. You just listen.
nanamimoda zizosithola singasafikanga nanomshaka ngithembisawona engasawulethanga nami-promotion emsebenzini ingasafi ngithole yena owethembisayo noma izethembiso zakhe ziwuyebo ziwu-amen ngingazibhayiphasa as long as ngithole yena. So Harbour azanele izinto phandle sanele masithole yena ayanele imali kodwa siyanele masikuye akwanele mnyango but great and mighty is his glorious splendor ngithole yena kuyanele ngaphandle kwakho asilutho ngaphandle kwakho Jesu angilutho usho njalo utamlutho ngaphandle kwamethembisi ngiyayeka izethembiso ngifuna ladies and gentlemen aselutho ngaphandle kwakhe. Jesus Mlambo vele wayemgwaqeni wazenza i-prostitute engesiyo. Ezwile ukuthi ufather-in-law ubheke thina wavele wahlala emgwaqeni waqoweza abahlala khona wasezemboza. Ufather-in-law uJuda wabona uThamari emgwaqeni wathi this must be a prostitute. Ake ngiyelo siso dayisayo for a night. Wasuka iGrace yaking prostitute emgwaqeni. Ungabheki uJuda nje umuntu othakathaka ngokutshela kwenzakalana. Uthunyelwe ukuzolanda uThamari ayomfaka uMatthew chapter 1. Yes. Mayefika lapho. Ungacabanga ukuthi uJuda ngobe lapha nje uwika. Wenziwe uthakathaka ngakhomba ofana ngeliswe leyo. Ngokozalo u-out. Ngokokudeni u-out. But God must find a way of putting her in the agenda. You mean what I said? Many of us are not in the agenda, but God had to find a way. If I can tell you where I come from, Ubuzot I deserve to be in the agenda. God, He put in his agenda. What can I have you for a night? Kusho okwindu yomkhosi ngayisuke kuye. Ozalo lwakhe liyoproduce uPaul noJesu kodwa waqala ku-prostitute. Right. And yavuma kanti indodakazi yakhe yathi baba namhlanje akunankinga ngoba makulaba akazukumvula iveki yakhulelwa le uThamari on the first night. But I want to give you some details a bit. Thamari ma sebehlukene before bahlukane bese yabuza uThamari baba yini ozongibhadala ngayo ngoba I rendered my service to you. Right. Yathi uJuda nginalo izinyane ekhaya kodwa lisekhaya alikho nawo. Yathi uThamari lelizinyane ngalivuma kodwa ngibambise ngento okay. Nginikeza into nje engizoyibamba uthi ufuna phela
ngibe ngiduduza naye. Makuthi uyadelaya ne-payment, ngibe ngiphethelento, ngithi whether payment or not, angingethola is enough. Yabisisho ewuthakala ukuthi ifunani. Yaqala induku yobukhosi, yathi le nduku yobukhosi ayisale. Wathutha uJuda nathi wathakala kunokwesibili ngicela iringi yakho yesignature ayisale. You touch the wrong prostitute. Ayinandaba namali, inandaba nezinto identifier as the package. Yabama items yahambe uJuda. Later uJuda wathumela abantu hambani mbeke le prostitutes ninike izinyane nibuye nesidafsa. Kanti uTamari isikhumulile ingubo yo prostitute neveyi yokwayisa seyiyona kodwa iphethe izinto zasebukhosini ihlele mjondolo kwabenzokhuluma ukuthi sesilapha oshande awuthi ayikhona sisekhothama hasikhethe kunezinto esinazo akuzona ezala ezrabe savela khona noma sihlupheka okomzuzwana noma sishaywa okomzuzwana sinefa sinehlwithwe muntu Tamari wakhulelwa savizible isizwe kandakana ndoda watshelwa uJuda your daughter-in-law is already pregnant. God amshadisana. uJuda ngokuhleli in the judgment seat. Wabiza umphakathi wonke. There is a public meeting. We have come to address the prostitution even my daughter-in-law. That's what I'm saying. Yasume uJuda. Iphethe umthetho. According to the law. Umuntu owenza nje uphandwa ngamatshe afe. Alas number one, before we stone you to death, do you have anything to say? Yasuke intombazanyana neyembezi nesisu. Yathi guilty as charged. But before nimshaye, ngicela umnikazi walembulo avele. Ngicela umnikazi waleringa avele. What do you do analyze? What is amnesty? Weswa uJuda emaneza nimube mina ngolapha. Ladies and gentlemen, please be seated. Please. One minute uJuda wathi angoleko nabantu bonke. Yimina. Lesi side iphethe uTamari. Yeza ngiyamkhumbula usuku engasondela kubo ngingazi ukuthi uye. Kanti lezi zinto zosala kuye bese zimfaka kule genealogy. Ladies and gentlemen, kunamahlazo ethu kanti konke kusebenzelana kube ngokuhle. Mamamthanda nababizwe naye angisoze ngakhathazeka usizi lwalapha ngiyethembile leyo nto. Genesis, chapter 1.
owesibili. Lo wesibili igama lakhe uRuth. Yeah. Ubaba aludede ngidede on Naomi. Please, can I proceed from there? Lo Ruthi owaka Moab. Lo Moab uvele ngoba uLot namadodakazi akhe amabili wa instructor ingelos yathi baleka uye ezintabeni. uLot wathi ezintabeni anginamandla okugijimela khona, kungcono ngiyijuzele ilocation entsha. Wathi kanjani kuma-caves. God's location was on the mountain. All right. Washithi location kaJehova wayifakele yakhe in the caves. Wahlala namadodakazi akhe kungenamadoda in the land. Ngoba yena uhleli kwikhe, ngoba mkhuluma bakhona ababalekiswe izinto bama-caves of life. You've been through relationships that broke you. Ngalendlela wayoyikhela kwicave. But bangengifike kuwo. Amadodakazi asithi enye kwenye akho madoda kuma-caves. Indoda ekhona ubaba. Asimphuze utshwala adakwe, silale naye edakiwe, sizale abantwana ngoba there is no man. Uyayizwa location kaLot. It confuses the purpose of God. Hey, Jesus. Bamdayisa balalo omunye wazalingane igama lakho kuthiwa uMoab. Now, at Bethlehem, Judah, uma kufika indlala ezweni bayizwa bonke indlala, kodwa yaziwa kakhulu Elimeleki unayo abafana bakhe bobabili baloketha one family. Kanti ilokikiswa nje ukuthi kuyolandwa intombazane ezalwa uyise. Kuyiwa kaMoab, makufika kaMoab. Moab means where no man lives. Kufika madoda mathathu, ubaba namadodana noma. Wahamba ubaba, ahamba madodana eseshadile ingane zakaMoab. Somehow, somewhere, you have been to Moab where nothing lives. Okay. Kepha fika izinto kuwena ebezi-right zaphela. Kepha fika izinto kuwena ebezithembisa zaphelwa yithemba. Kepha fika abantu aba-right endaweni yakho kuwe baba west. Kunabantu abafele ezandleni zakho abafike bephila kuwe. You've been to Moab where dreams die, where visions become so obscure, when lives become so in tatters. You've been to Moab. You've been breaking the innocent. Obliviously so, usulimazizi delivered as sustain. You've been to Moab. Yeah. Wafuba bafana. Umama wakhunjuzwa sifikile isikwa. Wabizwa umalokazane bomalokazane bami. Sengibuye lapha engavela khona. Inkosi isikhumbule. Angazi noma ngakhuluma kuwena. Inkosi ayikhohlwa. Iyabakhumbula abantu. Ngizoshiya kanjani? Opha abona ukuthi no umama right. Angibuyele nami ekhaya.
uRuth athi hayi mama uright kusisa hayi mina ngi-right with you. Into enenza ngifuna ukuba nawe wangithengela igama, wangithengela ubuzwe, washintsha ukuba ngowami wami, wanginikeza i-identity yobuJuda. So angisafuni ukubuyela ekhaya konkulunkulu basekhaya ngoba nonkulunkulu bakho shall be my God. Wahanjwa kanjani? Bhekane nahanjwa, babonakala bekude, bayakuzana kusiyena unayo milomo naye uyaziphika uthi nangiwuye mangihamba mangibuya sengithola igama elisha umara yimi ngoba the hand of God has dealt severely, excruciatingly with me. So angisafuni igama engaphuma nalo, sengibona ukuthi angibambeleli lezimo ezingehlele. Kanti ubuya nomalokazana, lo malokazana wa-instructor umamezana ensimini kaBowazi ukuthi ayokhothoza ngesikhathi sokuvuna. Ngenkathi abafuni bevuna, uBowazi wabatshela ukuthi phosani phansi okuyizikhwebana zokuvuna ukuze mayinkinga kube ngathi uthole inkinga kanti siyakusethaphela. Mthandazo wami uthi in the process of everything Israel phose phansi. Ngenkathi ulimala ukhala kube khona ukuthola ngathi ukuthola ngamandla kanti izulu liyakusethaphela. Wathola umnikazi uRuth amsola until wabuza undawo uthole wathi ngene kaBowazi kanti unayo usetapha uRuth for Matthew chapter 1. Watch this. uTamari uzisetile kodwa uRuth uyasethapha. Usethapha umother-in-law samthole shada noBowazi. Shada for your own information. Ngosuku uRuth eshada noBowazi, uBowazi washo. Ushona nje uBowazi, uRuth is pregnant. But according to history, it is believed ukuthi wajajwa wathi umshoniso ukuthi vele umshado wabo was an abomination according to God. Ngoba uJehova bangashadiselani nezinye izizwe wathi ushoniso ngabe ushoniswe yini akundaba. Into engimama usemfakile uRuth kuMatthew chapter 1. Yeah. Abanye abazokusiza may not last another season of your life. But thank God for the but no I'm registration fees got the great back my body. But thank God more humble. Lastly, Gosuku Joshua, according to the instructions of God, uya eJericho. Mayefike eJericho ethumela inhloli zavele zangena in a very wrong address. Yeah. Address of a prostitute. Right. Nayo umibabona ayibabuzanga amagama. Yavele yabathatha yabalokela ophahleni. I-prostitute yafihla abantu eqala ukubabona yaqhubeka nomsebenzi. Kwafika amadoda omusi athi sinika amadoda angene kwakho. Yathi le afikile kodwa ahambi phuthuma bayo weludonga manje. Oh, nizobabamba bese udonga. Kantusho babuyirufu. It is surprising ukuthi prostitute engenabudlelwane nabo iyabafihla. Wena ubalimaza nje. No, nengiyekho. Yabafihla. Yazi yabaprotecta namanga. Mabe so pastor. I remember
nifihlile nifuna bani. Yeah. Uma senihlindayo anoshiya mina nomndeni wami. Yeah. Hayi ndingamukela ivangeli. Yeah. Ngithi mina ngoba nginifihlile nevangeli lenu ebelizobulawa ninalo. Nafihla umuntu ongashiya izilimi. Anenze njena-ke maseniza nezilimi zenu. Yeah. Anomkhumbula for my act. Nisave umndeni. Abathembisa bathi hayi masesifika woveza intambo ebombe windini. Noma ngabe ubani ongaphansi kophahla lakho uyosindela isenzo sakho. Kunezenzo othi mawuzenza zibe kwi-account kuma-archives ezulu. I'm not gonna go there. Ngelanga iJericho lizo uJoshua ubuza amadoda uthi ngiyamkhumbula na umama wanifihlayo. Mase nifika ningakudokunqoba anokala nisayivele. Yeah. Kanti simsave nje uMatthew chapter 1. Umlindi uweslo wagazi lakho alivumi. Uyinja according to the scripture. She is an outcast. She is an alien. She is a foreigner. But in the plan of God, I'm done. But in the plan of God, she must appear. Oh God. Bekumele abantu abanegama eli-right bangenemzilo umuntu onegama eli-wrong bangole uze kusinde lo azongena. I'm done. Sometimes, ladies and gentlemen, ayikho enhle nathi esingayenza isifake in the plan of God. And sometimes we have to understand ayikho engcolile esingayenza isikhiphe from the plan of God. Asiyenanga in the plan ngemisebenzi yethu and asiphume in the plan ngemisebenzi yethu. Safa umusa sigcine umusa labo mama bathathu i-background yabo iyabheda kodwa bheka iBhayibheli lithi kwazala indodana esibayeni ingesiyona inkomo. Nathi ngiyibheka indodana inabomama abanamaphuma kodwa uJehova intego lakhe wanqaba labambeka ngenxa ye-background ye-family. No family limitations will stop us. No family background will stop us. No past pains will stop us. Obungenzeke kuye yebo ngiyazi yebo ngibonile akukho Jesu angeke akulungise nempama ngiyayithatha esaleni ayibeke entabeni namakhosi nentanda leyikosha ayenza ukwina Esther. uJehova uvula indlela nakwahlomasi ngisho there is no family background. There is no other than the will of God. There is no pain you've been through. There is no other than the will of God. Konke kuye kuyenzeka. Konke naye kuyenzeka. Elakitebo lingevinjwe. Elakitebo liyaphumelela seniyathandaza. Labo mama bobathathu bangenza ngisibheke. Wangena kanjani kulelo insindiso? Labo mama bathathu bangenza ngizibuze. Mkhulu abangonayo ngami. Labo mama bathathu bangenza ngithi
When I think about the goodness of God, Nakaba umusa wake, nikaba mothando lwakhe. Noma ndelelwa, noma ngiyashaywa, noma ngiyalinyazwa, angisoze ngabuyele emuva. Nami indlela enzima ikhuphukela, ibe siyasinda yehlela, angisoze. Now here, listen for 1 minute please. Calm down. The main purpose, aim from which you read the scripture, bewuphindele wena umndeni wakho wafikile into engiyibonela ku-maybe chapter 1 sewungaphela abaka-91 kukubi kangangaba angiphinde ngithi mina inhloso mngani yokufunda le-akhawunti lokhu kuvezela ukuthi uvela umuntu esemhlalisa umhlaba ushuthi le ifamily yakho seyifike lefeta ama-families no sithi ifamily yakho 11 yokuhluleka nohlupheka kungafikanga it means you can come out stronger and better. If lo engikhuluma ngaye uvela kule nto sengiyikhazile ngisaba nokuqhubeka ukuyikhaza emahlazweni onke owaziyo ngawe afihlile awakhe abhaliwe makabhalwa wakho hlezi ungasibulala ukuthi bengafuna abantu bazi kodwa wonke sazi ngawo yinto engakwenza uvinjwa amahlazo akho uzukhohlwe intando kaNkulunkulu wadalelwa amacebo akhe nesitha siyalo cela ungenzela ifeva ungafela fela kumele chapter thoka kukhona intombazana noma yahlupheka kakhulu emhlabeni kodwa yashiya kuswakele thoka kukhona umfana noma wayengamazwi yise kodwa yena khona eshiwe lokho umama noma ngabe washiwa kwasekhaya kodwa wama khona ubaba okwathi nohlusheka ingane ezidlama-drugs akamshiya uNkulunkulu ngizocela le account engiyifundile uma ngicabanga ngakho vele kwesho izinyembezi ukuthi kanti ubeyini umuntu ukuthi uzimthande kangaka ucabange ngaye ubusuku nemini amount fisa ukucela one more time musukuziyekelela out of you what you've been through ungavumeli family background ungavumeli teacher ungavumeli your past mistakes to sound better than the good decision you've ever made. You are a mixture of both. Don't let one to supersede your life. Allow the victories of God to be your portion. That's what I mean. Angazi kusikhona indlela ukuthi namfanele ukuba ngamsisi. Ngiyambongela kuwe. Amazwi amafuma ishane. Mangicabanga ngawo. Kodwa bengenzeni ukuthola umuso kakhulu. Ubungehla ezulwini, shiya ubukhosi budele to save me. Cela ukukhuleka nomuntu othi I fail to forgive myself. Ezintweni engicabanga ukuthi zingibambile. Ngine role to play in forgiving myself that I may go forward. I'm failing to forgive those who did it to me. Still I have a role to play that I can go forward. Abuyeli phambili, my family background
is not good. My family limitation has limited me. It has given birth to the outcome you see. Let them be your living out the card unji. Ngokumbona ngizabile kwamanje fanabe ngwayiseke nalokho. Kodwa manje aphelile. Kulela nami that God will strengthen me one more time. Sengizwa amahlaza amakhulu ngalo Jesu engimkhonzayo. Ngabotha amancane I can receive God. Muta, I need this prayer this afternoon. Whether you're to sugar up corner, who's the altar, putting him Baptist and goes, a fish and goes, a treat and goes, police and goes, a learn and goes, a defend and goes, a figure and goes. Even when I can't keep myself, please keep me. Oh! Traveling through the difficulties of life, Papa, please let me come. It's rough, it's rugged, it's rife, it's hard, heartbreaking. It's very malicious, it's deadly, it's vicious, it's ferocious, but Yametemba. Ah! Yametemba. Yes, when you are the icon, in pain and in tears, in brokenness, in wounds. Oh. Jesus. Just come. This is the moment of truth. You've been judged. I'm not about to be judged. You could have never life from Calvary.
Wow.